I-Orlando Pirates isazimisele ngokuthola uFawaz Basadeni weStellenbosch FC nakuba iklabhu yaseCape Winelands isiphikisa lesi sicelo. Basadeni wakwafuna iKaizer Chiefs ngaphambi kwesizini esikuyo uthathwa njengento ebalulekile yokuqinisa uhlangothi lwesokunxele lwePirates. Amaphakapaka kubika ukuthi abheka lo mdlali oneminyaka engu-28 ubudala njengomdlali ozovala indawo kakapteni weqembu Innocent Mayela, njengoba ikusasa lakhe aliqinisekile inkontileka yakhe izophela ngoJuni. Basadeni uyigugu kwiStellenbosch ubambe iqhaza elibalulekile ekuthuthukeni kwayo kuma-quarter final eCape Confederations Cup. Ukufakwa kwakhe esikwatini sebafana kwakamuva kukhuphula inani lakhe emakethe, okwenza noma yimuphi umnyakazo ube nesinqumo esibalulekile sezezimali. iPirates inethemba lokuhlanganisa uBasadeni nozakwabo wakudala weStellenbosch uDion van Rooyen ojoyine lezi zinkunzi zaseSoweto phambilini. Yize lo mdlali kubika ukuthi usekulungele ukuthutha futhi ulangazelela inselele entsha eqenjini elikhulu, iStellenbosch ayikazamukeli izinhlinzeko ezisemthethweni. Isimo sisashubile njengoba iPirates iphusha kanzima ukuze uthole lo mdlali ngaphambi kwesizini entsha, nokho njengoba sekusondela amawindo okushintshana ngabadlali namanye amaklabhu angase angene emjahweni. Umphumela wokugcina awukacaci.